Lona-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-24 Season 1. Nebalaphumu uSakhile kuwo lowo mnyama elandela inhliziyo yakhe emthuma kuyithemba lakhe. Uhamba lapha endleleni akazi nokwazi ukwesaba lokhu ukuzwa ngendaba njengoba inhliziyo yakhe wayefisa ukuyinekela lo wakwakhe khona manje nje. Athi angafika endayini alihlome kunobuhle ucingo. Usongaphuma wedale sengisendayini. Nebala aphume enyonyoba unobuhle ehamba eqalaza ukuthi njengoba ephuma nje akabonwa umuntu na. Uphuma nje ezinyaweni akayigqokile icathulo kodwa uyiphethe ngesandla. Nakhona wenzela ukuthi umne wabo angezwa nakancane ukuthi kukhona ophumayo eminyango njengoba wayibekela ukuthi abagade. Ngoba uyazi ukuthi uma ngahle kube khona kuzwayo umne wabo kungabheda konke okwezinhlelo zakhe nesoka lakhe. Nebala aphume baze batholaneke noSakhile. Bathi bengahlangana nje uSakhile amolela esifubeni sakhe esiyidiscard lesi ekumdedeleni kwakhe ebese beka izandla zakhe ezihlathini zakhe unobuhle ambuke ngqo emehlweni qeda amqabule esiphongweni. Bese ngikukhumbule yodwa mina sithando sami uSakhile ubukhulule mina balethu edala kodwa ngiyacela bathi bashobana ukuthi sivele siqhubeke nendlela ngoba akuphephile la njengoba simla ungasekhaya ngingaqhamuka noma ubani ongaziyo la unobuhle ngezwe eliphansi hayi uqinisela sambeni dala. Nebala baqhubeke nohambo beshaya kancane lapha endleleni bengazi nokwazi. uSakhile lapha esandleni uphethe igala lakhe. Wedale manje yini ngeSakhile ebusuku kuyoliwani kanti kubuza unobuhle. Hayi nawe uyashoda ebusuku akuphephile phela la ngaphandle. Angivuni lokho ngingabafanyana uma necabanga ukuthi sengingavele kuzenzele nje kanjalo ngihamba nawe. Kungumsebenzi wami ukuthi ngihlale ngikuvikela ngaso sonke isikhathi. Kusaqhuba uSakhile beqhubeka nendlela. Bakhuluma nje vele sebeqhamukela ngasekhaya manje. Bathi bengafika nje bangene ngawo lobo mnyama bengasakhanyisanga nangezingcingo zabo ukuze bekwazi ukubona indlela. Kulamule khona phela ukuthi uSakhile kukubo la indlela uyazi ngekhanda. Useyiphumputha ngazi izinyawo lezi. Nakhona babalekela ukuthi lingenzeki nelincane iphutha lokubonwa noma ngoyedwa umuntu la ekhaya. Bathi bangangena endlini kaSakhile aphume alungiselela unobuhle into yokudla kanjalo namanzi okugeza njengoba labelilide phela ibanga babelihambile ngenkathi ephuma ukuyomlanda lapha kubo unobuhle. Aphume kuSakhile amdedela ukumupha ithuba lokugeza. Alinde khona la ngaphandle enhla kwesibaya samuntu ozibukela imfuyo azabone ngayo unobuhle sevule kancane eminyango okukhomba ukuthi useqedile manje. Angena uSakhile naye ahlale eduze nonobuhle njengoba wamfica sevele emlinde khona embhedeni. Yazithanda sami angizizwa nje kahle. Ngiyasola ukuthi ekhaya kukhona abakwenzayo okungalungile. Akukhona nje ukuthi bangosomatekisi kuphela. Unobuhle indaba dala uboneni manje. Kubuza uSakhile ngokumangala. Cha ukuthi ngithe ngimile lapha ngasehhovisi labhuti omdala ngezwe umphikelele ethi yena uShasbaba kanti futhi njengoba behamba nje kungabuyise khona selimele elinyazwa amaphoyisa. Nakhona njalo belwela ukuthi yena ubhuti omdala umshiya ngemuva ukuba aqhubeke nokuqaphathela. Hayi dala mhlambe kukhona ukuthila abayokulungisa lokho kwangempela mosuku uyikhathaza kakhulu bazobuya bonke bephephile. uSakhile kodwa dali athe ngakaqedi nje unobuhle ambambe sakumola maqeda amqethukise khona la embhedeni. Angeke nikuvumele dala uyikhathaza ngento engekho lesi isikhathi sami nawe futhi okufanele sisebenzise ngokuyikho. Endabeni abaningi ngikholeleka bazobuya bonke bephephile. Kube kuSakhile eshembuka ngqo emehlweni njengoba esephezulu kwakhe khona lapha embhedeni. Aphinde aqhubeke nokumqabula edame emphuthaza ngezandla aza ayiphakamisa impela nje ingubo omnobuhle uSakhile kusuka emathangeni. Kuleyo nkathi imizwa yaba isalawuleki kuze kube ukuthi sebegumule ecishe konke manje emzimbeni. Kuthi kusenjalo aphazamiseke uSakhile. Kancane nje mntwana.
angiboni kufanele sifike lapho njengoba mina ngingakakulungeli nje. UNobuhle esecwebisa amehlo. Hayi, kanti-ke khululeka sithando sami, kwamina ngikho lapho. Ngizimisela ukukulinda kuze kube ukuthi wena sewulungile. Kanti-ke futhi angeke ukuthi uqala nje ngokungivakashela bese ngikwenzisa isenzo esinjengalesi. Khululeka sithando sami. Kuqhuba usakhile. Ngiyabonga bakithi Mashobana uma nawe ucabanga ngaleyo ndlela. Aqhubeke amqabula usakhile uNobuhle emva kwaleyo nkulumanyana ebese phinde ethathisa futhi usakhile. Manje wedale umntuma lo njengoba sewumvusa wama ngeenyawo uqashula amadende phela manje sizokwenza njani ukuthi adahambe abuyele esimeni kubuza usakhile ngokuncokola. Hawu nxase bakithi sithando sami, shuthi-ke sengibulimazile phela manje wena ubufisa ukuthi ngenze njani ukuze mhlampe kube ngcono. UNobuhle ngezwe eliphansi. Hayi ngiyidlalela wedale akukho ongakwenza ngaphandle kokuthi ulalela esifubeni sesoka lakho. Ukushaya kwenhliziyo yami enothando ngawe kulalelo wena. Ngifuna ulalobe ngani ubuthongo sithando sami. Ngiyakuthanda bezwe. Usakhile eshemolela kuye njengoba belele lapha engubeni azaqamelisa okwengane uNobuhle kusakhile ziye kakhulu.